uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Sithole lo osuka eBhamshela branch phansi wasentabeni yendlu kaJehova uyabonelela. Ngibingelele ubaba apostoli, ngibingelele umama apostoli, ngibingelele abafundisi bonke, ngibingelele omama bonke, ngibingelele obaba bonke, ngibingelele ulusha, ngibingelele umphathi wohlelo, ngibingelele umshayi wogubhu egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ilokho nje ngiza nakho ukuthi sisangenile lapho uNkulunkulu asisize ukuthi kukho konke esazokuzwa uNkulunkulu asivule indlebe, sivule inhliziyo, ukuthi lokho uNkulunkulu azokhuluma siphindele emuva sikuzwile uJesu Kristu inkosi.